Mfowethu, bengifuna ukuthi namhlanje ngibuze kubalandeli, ngoba ngiyazi ukuthi umuntu uyabuka kuwena ukuthi uma sekunje liphi igcokama uma sekunje. Mongameli, ufanele usho njengomongameli, mfowethu. Ngifihlela umzimba nje. Ngifuna ukuzwa njengomongameli. Akekho ongazi. Igcokama liphi uma kunje? Thina lo Mandela sakusho. Usukhuluma ngejele kuma-red carpet. Yabo manje, mfowethu, sifuna ukwazi igcokama liphi. Akushesha ngolanga mina. Eh? Siyaxoshana isibayi. Abalandeli abajaje manje. Akushesha ngolanga. Ufuna kukhuluma abantu wesibili. Mfowethu, ukwazi ukuthi igcokama liphi, mfowethu, mase. Ngiyadideka, akhuluma ulife, hayi. Ukhuluma ulive, ukhuluma live, ukhuluma igcokama liphi makunje. Liphi igcokama? Ukwazi mamnandi. Umuntu ogqoke kahle, umuntu oconsayo. Igcokama. Hayi, ziyakhala. Mfowethu, ziyakhala. Bathini manje abantu lapho? Bathi ndumandumane. Hayi, bonke bathi ndumandumane. Amakhasimende. Yabona ngiye ngayithanda. Ngathanda manje into le manje ayikhiye ihambe nayo. Ihambe nayo. Hayi ngeke. Right. Ngifuna le nto. Iyakhipha. Nje. Kodwa sisishuthe na uma wakho akubona siku-live manje. Siku-live. Umakoti wegcokama. Umakoti wakhe. Umakoti wakhe ngiyambona ngamehlo ekati. Umakoti wegcokama belingamazi, seniyamazi ke namhlanje. Umshado uzomenyezela.